Siphinde ke simbingelele namhlanje siphuma ePhasikeni. Sithemba ukuthi wonke umuntu ube nalo iphasika elihle laphepha kulo 2026. Kuyabukeka ukuthi iy'ngozi sezehlile ayifani neminyaka yamaphasika adlule. Kuyacaca ukuthi impela usathane ubanjwa physical abanjwe spiritual. Siyabonga kakhulu ukuthi abantu baphephe. Ngicela ukuthi-ke mawumusha kuleli khasi nje la sichaza khona ngemithi, sifundisa khona ngemithi ejulile, usubscribe. Mhlawumbe kuyenzeka usibukela use-Cape Town, usibukela use-Limpopo, usibukela ukuphi nakuphi ngaphesheya kwezwe. Mhlawumbe womuntu waphela wonke umuntu ulandela into akholelwa kuyona. Mawumuntu okwazi ukukholelwa emthini nasey'washweni, ngiyacabanga ukuthi nawe i-channel yakho le. I'm very much aware ukuthi lento esiyenzayo yokufundisa abantu ngomithi kukhona abanye engeke ngibabize ngozakwethu, ngoba mina awuyena uzakwethu mawukuthi awufuni ukusiza abantu kunalokho ufuna ukudlala ngabantu, ungazibizi ngozakwethu. Anginawo uzakwethu mina okanjalo. So ngeke uze ube vele uzakwethu, nozakwenu nani nenza leyo mkhuba nabo. Wavele uma wenza lento kanje usiza abantu, ulekelela abantu, kubukeke ngazuthi mhlampe ufuna ukuzenza ngcono ngoba wena usiza abantu, awufuni ukufana nabanye abangabasiza abantu. Siyazibona zonke lezo zimpi lezo ezike zenzeke ngenxa yokuthi abanye babona ithuba lokwenza iparish ngokuhlupheka kwabanye abantu, ngenxa yokuthi abanye abantu abanalo ulwazi. Ingakho le channel ila ukuthi kufake ulwazi nawe ukwazi ukuzilapha, ukwazi ukuzisiza. Uma ukuthi nawe wawathwasa awazi lutho, awusebenzeki, uqedile ukuthwasa kodwa awazi lutho and awufundisiwe, uncisheke ulwazi nalawa uvele khona. Iyona channel enhle-ke for wena ukuthi uyilandele. Kodwa-ke ngingandi kakhulu, ngivele ngiyazi ukuthi kunezinto ezikanjani esuke siy'xaxe ngelinye ilanga, kodwa ngizile ukuzoxoxa izinto ezikanjalo-ke manje nezabantu angihlangene nazo la kufanele ukuthi abantu baphile basizakale. Akunandaba ukuthi ubani uthini. Alright-ke asiqale la. Namhlanje ngifuna ukuthi ngikufundise umuthi wokuthi wena ungaphindi uhlupheke. Ungaphindi uhlupheke. Ngifuna ukufundisa lowo muthi ungaphindi uhlupheke. Manje ungaphindi uhlupheke, angikhulumi mina ngomuthi wokuthi uzoceba ngizwe. Angikhulumi ngomuthi wokuthi kuzongena imali endlini ungasebenzile, angizwe. Angikhulumi mina ngokuthi uzoba rich, ngizwe. Ikhona imithi ekanjalo. Kodwa la ngifuna ukuzokufundisa ngomuthi mangithi ngiyawuphinda uhlupheke, ngichaza ukuthi ngiyawuphinde usokole udonse kanzima. Uthi uyacela la ucela khona kunqatshwe. Lo muthi uzokwenza ukuthi yonke indawo la uqhamuka khona abantu mabekubona bafuna ukukupha izinto. Ngoba ngikhuluma nje khona abantu abangazi nokuthi bazolala bedleni. Yabo. So lo muthi uzokwazi ukukwenza ukuthi abantu bafuna ukuthi babe nomusa kuwe, babe noshwele, bafune nokukupha izinto. Hayi ngoba bekudabukela, bazoba nokukuthanda nokukukhonza engathi bangakupha nje bakupha izinto. Yabo. Bangakupha izinto uthi uyathenga kubuze kubuye noshintshi. Mawuthi awubuyisela umuntu osesitolo athi hayi no, ugcile. Yabo. Abantu bazoba nomusa odlulele kuwe. Nawe uyozumangala. Uyofesa la ngeke ungaqashwa la mawufesile. Kodwa-ke mawuyofesa uyazi nawe ufanele ugqoke kahle ube clean, ungahambi ngoba uthi uthemba umuthi. Umuthi uyalekelelwa. La ngeke ungaqonywa la. La uqhamuka khona nje abantu baba nomusa nawe bayokuthanda la. So mangithi mina ngeke uhlupheke, abantu especially mase sebelazi usizi lakho udla lo muthi, ibona abazofuna ukuthi bakusize ngisho ungalicelanga usizo, ngizweke. Yonke le mithi engizoyibala la ngifuna ukuthi uhambe uyofuna i-original yale mithi mawukuthi ufuna ukuzihlanganisela wena, uzenzele wena. Kodwa futhi mawufuna ohlangene uyakwazi ukufaka i-order la kuthini, ucela ohlangene nje. Kodwa futhi uyakwazi ukuthi uhambe uye kochitha laba abanye
ubasupport ngoba nabo bayasebenza balala behlile ngokuthi badayisa imithi and umuntu owazi imithi u-order kubona yabo. So nawe ungaba omunye wabantu nje uthi hayi cha ufuna ukuzakhela nje umuthi wena personally ukwazi ukuzisiza wena kokunye, kodwa angifuni ukutshela ukuthi uzosiza kukona yonke into, ngeke uzwazi yonke into, ayikho loo nto yabo. And okwesibili kufanele wenze sure ukuthi uthola original yele mithi ngoba nabo ochitha bazokushaya bakunikeza imithi engayona uma bebona ukuthi awazi, ngoba phela uyakukhokhela ukungazi ukufela ukungazi. So enza sure ukuthi uyothola imithi ekuyiyona. Siqale-ke ngingande kakhulu, thola umuthi ekuthiwa impathampatha. Umuthi nje sithi impathampatha, ngifuna ukuthi ungitholele umuthi ekuthiwa impathampatha. Lo muthi ungena kakhulu nje ey'ntweni ey'ningi ngoba noma unezitha noma uyofuna i-interview noma uyoshela noma uyowenzani, lo muthi nje usebenza ngisho muhle kakhulu kubantu abama phambi kwabantu nabamapolitiki. Kodwa angithwasisi, ngifuna ukukuchazela ngemithi kuphela. Angifuni futhi ungifonele ungibuze imibuzo eminingi ngoba ngifuna ukwakha umngani nawe. Cha, angizile uzwakha umngani, ngizokufundisa nje mina lento engizobe ngikufundisa yona. Uyifune uma uyifuna la kumina, uyihambe uyoyifuna la ufuna ukuyifuna khona uma uzokwazi ukuhamba uyoyifuna khona yabo. Kodwa nje angifisi ukwakha umngani nomuntu, angifisi ungifonele iy'nto ey'ningi usibanibani udlale ngami, ngingeke ukuthi udlale ngami. Angihlangene wangathi unyiwe mina. Angifuni ukuthi uma kudlalwe ngawe la ukade uye khona wenze iblame yami futhi nakhona kuyenzeka ukuthi akudlaliwe ngawe, wena ulinda isimo saba wese wacabanga ukuthi inyanga izokwenza umlingo kanti ngeke. Thola umuthi ekuthiwa impathampatha. Impathampatha-ke umuthi omuhle kakhulu kumuntu osuke nezitha, umuntu omuhle kakhulu, umuntu osuke usopolitiki omaphambi kwabantu. Muhle kakhulu nje ey'ntweni ey'ningi impathampatha, ukuthi-ke angizile ukuzothwasisa ngizokutshena ukuthi hlanganisa muphi umuthi mina kuphela. Kodwa futhi yonke le mithi wenze sure ukuthi uyihlanganisa ngokulingana, uyikale ngokulingana yonke. Thola umuthi ekuthiwa impathampatha. Uthole umuthi ekuthiwa umlutho. Umlutho-ke bayawazi-ke abantu. Uthole umuthi ekuthiwa ubulibazi. Ngeke ngilokhe ngiyichaze imithi ukuthi yani izokwenzani, cha, hlanganisa imithi engiyishoyo yona kuphela. Uthole umuthi ekuthiwa icala kalithethwa. Uthole umuthi ekuthiwa ikhathazo. Okhiye-ke laba bale mithi ewu-4 engisayibalile, okhiye bemithi engineshow ukuthi uma kuthiwa ngisho uyifaka uyoshela noma uyifaka ey'ntweni zokuvika noma uyifaka ey'ntweni ufuna ukuba nenhlanhla, kodwa la okhiye laba, okhiye lo unumber 10 ngeke ngize ngokuchaza ukuthi wenza msebenzi emuni, kodwa umuntu wazi umuthi uyangi-understand ukuthi ngithini. Uthole umuthi ekuthiwa umhawukelwa. Uthole umuthi ekuthiwa umalamba kuphiwa. Uthole umuthi ekuthiwa ulozilina, kodwa ufake kancane ulozilina masofaka, hayi kakhulu. Ebese ufaka nomkhanya kude, ufake kancane hayi kakhulu, ngoba ufaka kakhulu impela uyoduma uthandeke. Kodwa uyothi ngisho wenze iphutha ngoba phela umuntu nawe usemhlabeni, uyothi wenze iphutha kudume kakhulu nalelo phutha ligcine licisha zonke izinto ezinhle ngawe. So ufake kancane umkhanya kude, ufake umdabu, ufake ilukuluku, ufake umthole, ufake ivela bahleka, yonke uyifaka ngokulingana. Ufake umthole, ufake unsukumbili, umasheshisa-ke loyo. Ufake umunyu omnyama, ufake umunyu omhlophe, yonke ngokulingana. Ngilalele, umina uthisha wakho la, umina uprincipal. Ufake umuthi ekuthiwa umusa. Uthole nomuthi ekuthiwa inhlanhla emhlophe ngoba phela manje kufanele ube nenhlanhla kulento. Uthole umuthi ekuthiwa umongamele noma umongameli. Ufake umuthi ekuthiwa umabusa. Ufake amakhosi kancamane-ke angena emthini eminingi nasemagobongweni angena.
faka amakhosi kancamane, kubalulekile ukuthi uwafake. Lo muthi impela uyokwenza ukuthi yonke indawo la ungena khona kucace impela ukuthi khona ufikile. Yonke indawo abantu bayokukhonza la, bayokuthanda abantu la, bakwenzela izinto ungacaci. Umusha kule channel ngicela ukuthi upress u-subscribe button, ulandele leli khasi. Iy'namba zethu yizo lezi, usenda nje kakhulukazi WhatsApp ngoba kwi-phone calls ungasitholi kakhulu. Imbiza lapha zonke izifo ikhona esebenza same time, abantu abayivumile ikhona. Nemithi-ke uma uyidinga